Usankingeni waziwa ngomongameli uMabhincu ngezomchunu sawubona kuphinda ku-Black Funya konbusa njengamanje ukubingelela yini Mathinda Xosi intombi zomqamela mehlaka abanye baqamela imali tukwazi ngana wethu ngabe usuku lakho liqala ngicathanze kulungele press subscribe button share pin comment wenza sure ukuthi uyalike ivideo yethu ukuze ke njalo mangabe sikufakela ama-video kube wena owathola kuqala kanisa wethu usankingeni waziwa ngomongameli uMabhincu ngezomchunu emva kwenkulumo yakhe ayebhekise kumncwangu kuzwakala emncwangu laphana ke ohola i-Action SA laphana ke KwaZulu Natal njengoba ke watshela amabhinqa noma wayalela abantu ukuthi cha abakhohlwe i-Action SA ayikho nje into eyiyona futhi nozwakele Mncangu akakhohlwe ukuthi angawu-premier wakwaZulu Natal. Kanza wethu uzwakele Mncangu uphawulile ngesenzo sikaNgizwa aphinde futhi washo ukuthi akumlimazi ndawo ke ukukhuluma kaNgizwa kanjena njengoba ke ekhona laphana ke embangweni noma ke kwi-ballot paper abantu mabebanga laphana nabo uyavela ebalweni ukuthi ke buhamba kahle kakhulu akuzange kuma-affect ndawo kanti ke uyaqonda futhi ukuthi abantu abafana noNgizwa kufanele kube abantu ophikisana nabo kakhulu bese kuveza futhi ukuthi cha uNgizwa into efuna ngabenza afuna ngabe ukhokha imali ye-Action SA njengoba ke wake wakhokhelwa kuzoba ke nayo ke imikhankaso yezokhetho uNgizwa ke wathi akazukuhamba imikhankaso yezokhetho kanti ke imali yasingakuyena akabange sakwazi ukuthi ayibuyise. Kana wethu angithandi ukwanda kakhulu kodwa ke ngicabanga ukuthi ivideo engilandelayo iyona ke ephethe umyalezo ophelele noma ke umyalelo ophelele mayelana nenkulumo esengiyikhulumile bambana ivideo mlalelo wami. Before i-29 zikaMeyi abantu beyovota ngakusasa esho ukuthi cha aningayivoteli i-Action SA eholwa umncwabo. Hayi lutho. Look, I think into angizwe kanjani. You don't take him serious. Yabona. Ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi uma uzovuma ukudlulisana nengrubo dake nezuwini ngoba udake ijwayele yabona so angemphendula umphendula mNongizwe nama difference bonke zomphendula ngoba I think wayena akazazi uswethini yabona so yabona ke it's a challenge umuntu ocabanga kakhulu ngesisu mina angicabanga ngingqondo so I look at what is best for our country so I have no time yo ebhana naye njoba ngisho ukuthi iscript ayisifunda khona wasibhala somewhere else bemqishelo imali emqishweni emasendeni okwakheke lokho yena yabo but mina kungaffectanga ingqondo manga kungaffectanga phela abantu ngampela uyabona kwesinye isikhathi abantu must stop overrating influence abanayo ngathini ungomunye wabantu engicabanga ukuthi abantu were always excited ukumbona ekhula empilweni enza izinto abantu abayithandayo but I think ipolitiki yonto yakhe yabona and I think ilasuka ayimistake asuka yenza ile ukuthi afuna ukungena kwipolitiki nabantu bayo yabo so as someone we creative industry I think he must focus there angafuna ukungena kwi-space angazawina kusona yabo manje kahle simnaka sonke sonke ayisingavoti simnakanga yabona so ngiyangithela akungashaya kakhulu mina futhi qamanga akuna impact okuyenzile futhi nje nawe uyazi futhi ukuthi akuna impact yabo but besides I must say it's unfortunate when I think so ukuthi someone like uNgizwa mina ngena umuntu ohamba ekhuluma ngokuthi umuntu umsiza ngani eceleni ngoba siwenze nobabili yabona kodwa I must say it's yabona kuba nzima ngiyaku kuthwena awusikhabi sanje sikuphayo yabona I will end there kodwa ngicabanga ukuthi naye uyazi umacingwana ukuthi kungakanani mina personally hayi Action SA yabona mina personally engimsiza kukhona yena as a person not now uyabona ngingaqali manje uyabona for isikhathi eside kabi I'm always there for him mayidinga usizo so kungimangazile nje ukuthi bese kuthiwa hawo umacingwane sekhuluma kanjeni by the way when sine rarabano ngithi uyadlala mina sinemcimbi wanongoma mayethi ngesaya ukuyoperforma into zepolitiki bufaqala ngathi ukuthi ngesaya yabona owangimangazayo ke mfowethu ase ngikhulumela manje cishe ngokuqala ukuzwa lokho
uma Cingwane ayikhuluma wayikhuluma semkhokhelile I paid him in full imali ayichargile, and since then he never came back to us ngendaba lo mali leyo because samcela ifavor wayekhokheliwe imali yabona, but angaze ukukhulume namuntu uyaqala ukuzwa lokho ukuthi wakhokhelwa kuya kwaNongoma, wayimukela futhi imali yokuthi azokuza kwaNongoma azosebenza. Next thing ngambuza mina ndoda zishap yabo why don't play nje into yakhona futhi khona nganganaka nje ngoba ngithi uyadlala ngoba uyidlalela mhlawumbe uzothi nayifikile kwaNongoma yabona, and mengafiki it was my surprise ngone akafiki ngempela futhi yabo, but ngase ngithi I don't want to focus kuyena, I have an election to focus on, angiye kanjalo into leyo yabona, kodwa uyazi yena ukuthi against the right abuyisa imali election yesekuphela, that's all. Ngiyabonga.